Umuntu onedlozi elihle umbona kanjani? Nako okusimple ukuthi umbona kanjani. Or wena uqobo lwakho uma unedlozi elihle ungazibona kanjani? Yabona uma ungena endaweni noma ngabe kuthiwa mhlambe indawo enabantu abaningi, kuyacaca uma kungena umuntu onedlozi elihle ligezekile. Ungabingelelwa engathi bakwazi kudala kuze kubuze mhlawumbe umuntu ohamba naye athini ubani lo onazanaphi, kanti abakwazi abantu. Ngikhuluma ngento engiyenzayo-ke mina. Uyabona nje uma umuntu wesifazane uhamba nami ngibingelelwa abantu, ungaze ube nesikhwele, inhliziyo ziphume ngomlomo kanti abangazi. Uvele uma ungene nje endaweni athi especially abantu abangakwazi ila uzibona khona ukuthi hayi nedlozi elihle, abantu abangakwazi. Uvele uma ungene endaweni uma uthi sawubona kumuntu, especially uma kuthi ubulili buhlukene, uthi sawubona angagcini uthini yebo, yazi vele ungathi nibingelana athi niyazana kudala, sawubona, hawu yebo njani, hhayi ngiyaphila, hhayi nami ngiyaphila nami, hhayi kuhle uma uphila, yabo, engathi nje niyazana. And uma uqhamuka kubantu uthi nje ungena, yazi ngathi khona umuntu ubhidisa lento zakhona ey'shakayo, ngathi khona obabhidisayo ukuthi nazo-ke bavele ubheke wangena nje ubheke oyedwa kuwena babheke bonke, kusho ukuthi abantu bajika nawe, hhayi ngoba une-shape enhle ume kahle, kodwa nje banale magnet, kunale magnet eyenza ukuthi abantu abakubuke, yabo. Uthole nje abantu babe ne-smile, bagqoke i-smile uma kuqhamuka wena noma ubabingelele noma nibingelelana kube ngathi niyazana. Amunye azothi anti ngiyakwazi wena, akuwena lesa sidansa nawe ephathini ethile, awena lesa adla kakhulu nawe inyama, into ey'njalo nje, hheyi akuwena lo wangithengela udrink. Lapho wena uyaqala ukumbona, alikaze libonane ndawo, kodwa manje kube nento engathi nje kuyena umuntu or kube ngathi kunento enhle okwamenzela yona, athi ubuso bakho bufemile, heyi wena ngathi ngiyakwazi wena, akuwena lo wakwangigcwalisela ngemali endaweni ekuthini. Imisebenzi yedlozi elihle njalo lena. Yabona abantu bakuthanda ukukukhulumisa, bajabulele ukukhuluma nawe, uthole ukuthi uzimele lapha e-rank uzozigibelela noma njengabanye abantu. Hhayi bo, abantu sebeza kuwena bazokubuza kuwena, ngicela ukubuza itekisi e-Orlando washa wacima ayitholwaphi. Uthole ukuthi awazi nawe, kodwa isimo sibakhomba kuwena nangi umuntu one-authority la erenki, yebo lona. Mhlawumbe uzigqokela u-black and white wakho uyayihambela nje esitolo phakathi, vele usukele umuntu akubuza into yasesitolo, akubuke engathi nje wena imeneja lesitolo, uyihambela esitolo akubona ngathi wena imeneja lesitolo. Uze uhleke wedwa bese umphendule ukuthi hhayi angisebenzi. Hawu awusebenzi lana? Hhayi angisebenzi la ekhaya. Hawu yazi mina bengithi usebenzana, uhlezi unaleyo nto nje evele ikwenze engathi into ezinhle uyazideserve, into ezinhle zakho. Kuvele kube naleyo nto engathi nje uya-owner, une-authority, unesikhundla nje thizeni la ufika khona. Le nto-ke ngoba mina ngazi lokhu phela okumina umoya, le ngizothi le nto ejwayele ukuthi yenzekile abantu abanomoya wedlozi, inzuzi. Iyo-ke leso-ke esidlala iphathi yokuthi kwabanye abantu uma uqhamuka babe threatened by isithunzi nje sakho sodwa, bakubona uyi-threat, because vele bona njengoba bekubona uyi-threat bona, yazi abaphathi babo bavele bakuthanda wena, uvele ube lo muntu nje ozondwa abantu nje, yabo, abalapha, bese laba abale phezulu bakuthande ngohlobo ongalazi, uthi wena umngani wamaloya, umngani wey'meneja zey'nkampani, umngani zey'nduna ey'ndaweni ey'thile, umngani wabaphathi bomasipala. Uma ungena nje bakwenza omkhulu umuntu. Imisebenzi-ke leyo yabantu abanedlozi
kakhulukazi abanedlozi elihle. Yabo uvele ube nje u-familiar face la uqhamuka khona, noma ubingelela kuvele kuvume ikhwaya yonke ngathi kunombhidisi wakhona nje into enjalo, noma umuntu ekubona omunye akubuze hayibo, yazi phela ngalela langa kwabanje kwabanjena, hey wahamba kahle,